Sikubingelele futhi sikwamukele mfowethu nawe dadewethu wena sibukela lapha ekhaya. Igama lami ngu-SB Uqiniso wakwamtshali, ngihleli with the president of i-African Economic Freedom. Besithi asisondele kunina. There are a lot of questions abantu abanawo about i-African Economic Freedom. Ilokhu nalokhuya, especially ngezinto zokuthi i-African Economic Freedom siyayazi iqembu elasungulwayo, emva kwalokho asisaliboni. Phatha nali selingathi liyavumbuka emva kwezinto zika Floyd. Siyezwa kunabo Floyd Shivambu abenza izinto abazenzayo, kunabo Vusi Khoza, in which our president there was a relationship before lokho kwenzakalayo njengamanje. So sizocela nje upresident mhlawumbe asithatha sibeke ama relationship akhe abe nawo while bese ku EFF between yena uFloyd Shivambu, uVusi Khoza. Ngiyezwa kuthiwa kunamanye ama commissars amaningi asuke from EFF to le party ekuthiwa izoqalwa njengamanje. Again ithini mhlambe iview ka president mayelana nokusho uFloyd Shivambu ethi iEFF i-cult, umsholozi neqembu lakhe into yasekhaya? What is his take on that one? President asikwamukele. No, angibonga kwamukeleka la, but ngithithe nje umbuzo ubuzayo ukuthi i-AEF ayisabonakali. Mina far as I know, i-AEF yasungulwa ngo-2023, I think kwakungabo February, senza ama-preparation and everything to submit zonke izinto kwa-IEC kwakungabo February ngo-2023. Aqhamuka-ke nama-dispute amaqembu, mhlawumbe iqembu la-dispute laqhamuka, then sawaseklisha zonke lezo zinto lezo. Kwathi ngomhla ka-30 July 2023 IEC wasinika i-certificate. Kwathi ngomhla ka-6 August 2023 sayilontshe Mtubatuba kwaMsane, kwakupublic, bonke abantu i-media yayikhona, salontsha. So ngiyamangala uma lento nihlanganisa ne-MK, ngoba uma ngikhumbula kahle njengoba ngisho ukuthi thina kwa-IEC sathola isitifiketi ngomhla ka-30 July 2023, then salontsha ngomhla ka-6 August. Mangaphosisi i-MK isitifiketi sawo saphuma ngomhla ka-23 September, saphuma isitifiketi. Bazoyilontsha ngo-2023, bazoyilontsha ngoDisemba. So i-AEF ne-MK kwakunokuxhumana okuthile, ngoba ngizokhuluma bonke ba-register ngonyaka owodwa, balontsha ngonyaka owodwa. Ukhona yini mhlambe enanikuhlanganisa? Nanembala yini yafana? No, sasingahlanganiseli lutho thina ne-MK. I-MK thina sasingayazi, sasenzela into zethu njenge-African Economic Freedom. But we were surprised ngoba ngoka-IEC sayithola ukuthi register ngomhla ka-23 September uma ngingakhuluma iphutha, kodwa kungabo September. But ilontshe ngoDisember 15 or 16 December. Iswela sibone khona imbala yayo. Imbala yayo sayibona ukuthi iyafana neyethu. Ngamanye amazwi abantu abathatha imbala yethu i-MK, kodwa sabona ukuthi lokho ngeke usisize uma singalokhu sibangana nembala siye enkantolo siyokhuluma zonke lezo zinto. Kodwa abantu abantshontshe imbala yethu i-MK, angikusho ukuthi ke asinayo thina imali yokuhamba enkantolo, asifani nayo ngoba unine imali zokuya enkantolo. Thina we don't have money ukuthi usihamba siye enkantolo. Kodwa ngiqiniso limile ngisho ngaya kwa-IEC uzokwazi ukuthi African Economic Freedom ya register qala, i-MK ya register muva, but yathatha imbala yethu. Lokho kuyiqiniso ngeke zetshintshe. No, phela mhlambe ngibuzisisa nje kuleyo because ikhona into ukuthi ungumZulu, i-MK yakwazi, so akude enkandla from la okhona. So kungenzeka ukuthi mhlambe khona into enayixoxisana i-register ngonyaka owodwa nobabili, okwesibili nembala efanayo, yonke into engazi ukuthi ithi mayihambisana. Ingakho bengibuzana mhlambe asidlule lapha, asiye phambili. Siyathola la khona la inkundleni zokuxhumana you are an AEF member, more than that bawuyilunga leParliament, meaning la KwaZulu Natal, meaning wena ubusondelene kakhulu noMalema kanye no deputy president wayo. U deputy president wayo
I mean former deputy president we-EFF, uyi-MK member as he says today. By then kukhona yini mhlambe enake nashayisana ngakho kuye, ingani mhlambe engathanga mayisuka efisa ukuza mhlambe la kwaZulu axhumane nawe? No, qinisa sikulungise nje la ukuthi uFloyd akayona iMK njengamanje. He is no longer a member of the MK. But sure, angilungise. okay. But useyinto yakhe ushuthi akanalo iqembu njengamanje ngoba usaconsulta. Akakabi nalo ngisho iqembu, akayona imember yeqembu. Engakusho nje lokuphela ngoba ulingisela baba wakhe uZuma lokhu ukuthi athi uANC usafuna umembership kaANC. Naye ke uFloyd naye usasho leyo nto njengaleyo, but leyo inganekwane ngakhohlisa nje izingane nje ezincane, but thina abadala ngeke akwazi ukusikhohlisa. Kodwa ke kuliqiniso ukuthi besinaye kwa EFF and bengimhlonipha ube uDeputy President wami. Mina ngangiyimember nje ye-EFF. I was an ordinary member ye-EFF, ngaze ngaba usihlalo we-region kwa-EFF, ngaba unobhala we-province kwa-EFF, ngaba ilunga leParliament. Ngimhlonipha njengo-Deputy President we-EFF. Nanokuthi ke ngizumenshina yena, umenshine noKhoza. In fact abakule consultation process eyenzakalayo uyena uVusikhoza, sasimbiza Commissar provincial chair KZN. Then baningi ngoba I think oKommissar Sindani balapha ya, oMabatho balapha ya, oMkhwena ngophi kule party consultation le consultation team le ka Floyd. Okay. Yes, bakhona lapho. Maningi ama commissars akhona lapha ya. But ngangibahloniphe ama commissars ami kwa EFF. But now I'm no longer a member of the EFF. I'm a president of African Economic Freedom. And asixabene futhi nabo ngisabahlonipha ngoba ngangivele ngibahlonipha, kodwa I must be honest, asikaze sixoxe lutho nabo njengoba benza lokhu sebekule team kaFloyd. Asikaze sixoxe lutho, abakaze bakhulume lutho futhi nami. Akukho nje ukuhlangana kwami nabo kuphela nje ngiyabazi, kodwa akukho esixoxayo nabo. Angihlanganise lutho ke nale team le. Ngimangele nje uma ngibona omunye ku TikTok ethi into kaFloyd le. Yeah. So i-African Economic Freedom yasungulwa ngo-2023. Into kaFloyd into eyizodwa. Asihlanganise lutho noFloyd. Ayikho futhi into sihlanganisana. Ngicabanga ukuthi into eyodwa ke uma isebenzela abantu base-Afrika, yilokho kuyosihlanganisa, but especially ama-Africans. Mhlawumbe lokho kuyosihlanganisa. Kodwa ukuthi nje le consultation team yakhe, I mina ngendawo kuyona, mina ngi-African Economic Freedom, yiqembu eliregistile elikhona kwa-IEC. La uma uthi mayisebenzela abantu especially Africans, do you mean mhlambe kusasa kungenzeka sikubona usuxoxa naye eduze kunoVusikhoza, in which benisebenzisana kahle kakhulu la kwaZulu Natal? We know because of i-EFF ngendlela yenza ngayo ngalesikhathini sekhona yayenza kahle kakhulu. Ngabe singakulindela yini ukuthi einsukwini ezimbili ezintathu ezizayo sesikubona usuxoxa kanye nabo nisebenzisana? Hayi qiniso mina ngisini umprofeti. Angiyena umprofeti, ngeke ngisho sobaza sisebenzisana because angazi. Nanokuthi ke mina ngikusho ukuthi la eSouth Africa alikho iqembu mina engeke ngixoxisane nalo, ngoba sisebenzela abantu, especially ama-Africans nabantu ababe disadvantage for many years. Iqembu elisebenzela abantu mina likho ke ngisho ngithi ngeke ngisebenzisane nalo uma lizoba sohlangothini labantu especially ababe disadvantage. So ngaleyo ndlela ke naye umhlonishwa uformer deputy president we-EFF, ngoba mina ngizombiza kanjalo izwela sipende khona for many years, more than 10 years. La usatha but only 6 months. So uma kukhulunywa ukuthi abantu base South Africa bangasizakala kanjani, hayi mina siyoxoxa naye futhi nanoma yiliphi iqembu. Angifuni kube specific kuyena because mina akekho umuntu ongibambe ngobhongwana futhi akekho umuntu engimncengile. Mhlawumbe into esihlanganisayo nawo wonke amaqembu sohlanganiswa ukuthi kusetshenzelwa abantu abamnyama, especially ke abahluphekayo. Hayi ke uma kunjalo siyosebenza.
kodwa nje so far angifuni ngithi khona okuyongihlanganisa naye even nje ukukhuluma ukhoza sisebenza ukhoza phela wayengeyena umngani wami besisebenza kwa EFF because wayo-chairperson we-province nginobhala we-province so I was bound ukuthi ngisebenze naye yingakho ngalesi sikhathi EFF yaprogressa kangaka noma yakhula kangaka yathola amavoti amangaka yingoba ngiya-understand ukuthi u-chairperson nonobhala kufanele basebenzisane. No. So that is my understanding. So njengamanje ke ukuyi-consultation team engahlangene nayo mina ngiku-AEF so it's clear sehlukene nje naye siyabukana nje kodwa uma izosebenzela abantu ke hayi ke cishe siyohlangana la kusetshenzelwa khona abantu kube kuphela ngoba asixabene. No, sesiyivala nje mbukeli ekhaya. Yazi ukuthi African Economic Freedom ikhona ku YouTube, ikhona ku TikTok, ikhona futhi lapha na ku Facebook kanye na ku X. So please follow us for izinto eziningi. But nginombuzo wokugcina President, mhlambe usiclearishe nje. Just 2 questions. Uthini umbono wakho ngendlela amaqembu ezepolitiki asemaningi ngakhona la eSouth Africa? Number 2, common factor kumaqembu abantu abamnyama sikhuluma ngelele. What is the policy ye-AEF maqondana nelele? I think iSouth Africa maningi amaqembu mangaphosisa u-IEC wayekhuluma more than 500 amaqembu aregistered wa-IEC. I think uma songenela ukhetho amaqembu cishe wakhulunywa ngawo cishe angenela ukhetho angaphezulu ka-50 kodwa uma usubuka njengamanje agcina ekwazile ukuthi athola ama-seat. I'm not sure kodwa plus minus ala ko-20. So ukuba khona kwamaqembu ukukhombisa lokho ukukhula kwedemocracy ukuthi eSouth Africa ikhona idemocracy. Leyo nto isitshela ukuthi ke kusho ukuthi esasikuzabalazela and kuyaphumelela. So there is an achievement. Yes, kune achievement ekhona. So kodwa ukuba khona kwamaqembu then kufanele amaqembu amakhulu especially African Economic Freedom i-African National Congress i-ANC ANC alright kufanele inuka amakhwapha ukuthi njengeqembu elikhulu elavotelwa kakhulu eSouth Africa why kube namaqembu amaningi angaka because ingenxa ukuthi abantu abenelisiwe kunezinto abantu abangekho happy ngazo uma ngizokukhothela nje okuyiyona eshisayo kulezi insuku i-Freedom Charter because u-ANC before abuse I think Freedom Charter yalaunchwa ngabo 1955 but 1956 why adopta u-ANC wathi yona document ayothi uma ithatha izwe ayisebenzise yona 1994 walithatha izwe still i-Freedom Charter akayisebenzisi u-ANC. I think izo zonke lezo zinto ezenza ukuthi ke manje kuzaleke lamaqembu. I want to give you one example. Even ukudaleka kwamaqembu kunezathu eningana kodwa ke ngikutshela ukuthi nangu uFloyd ube member ANC so member ka-ANC ngokungeneliseki kwa-ANC bagcina bexoshiwe noMalembe then wasebenza ne-EFF but still there he was not happy. That's why he moved to MK. He was thinking ukuthi ku-MK mhlawumbe lento ecabangane lento ayiphuphayo izoba njalo ekugcineni uthola ukuthi manje akwenzeki. That's why now usihambe consult ukuthi angalisungula yini iqembu. Then khona singesiyiphike abantu one bathi umuntu usuke efuna izikhundla 2 bathi abanye hayi usomathuba lo so kungukuthi uyifunela imali ngakho uhlangothi ke bakhona abantu abangosomathuba abayifunela izikhundla kodwa ngakho uhlangothi omunye umuntu usuke nepassion yokuthi ufuna ukusebenzela abantu because eSouth Africa uma ufuna ukusebenzela abantu yes kufanele ube neqembu oba nalo. Ake ngilinganisele if ngifuna ukuya eThekwini ngingathatha noma yipi imoto efuna ungiseThekwini ngahamba ngo-BM ngahamba ngo-Mercedes but injongo yami ukuya eThekwini. So ilezo zinto ke ngingazisho and ngoba nami nginayo le experience yokuthi ngabo ANC but in the ANC kukhona izinto ezagcina ngibona ukuthi akwenzeki ngazoba i-EFF nakhona kwaba khona izinto zakhona ngaba i-IFP now sengi-end lapha ngupresident we-African Economic Freedom still nami basho into eziningi bathi hayi lo usomathuba lo but deep down in my heart ngisamile ukuthi ngisebenzela abantu base-South Africa because
ipolitiki lokungangena ngina 18 years angiyazi enye into but kwipolitiki ngisebenzela abantu. So ke ziningi zona izathi abantu ke fanele sik understand izinto abayishoyo fanele sikwamukele futhi bengasibiza ngazo zonke inhlamba abasibiza ngazo kodwa ekugcineni even ifana naye uFloyd ngeke ngisho mina ukuthi hawu somathuba kwasho kwacema because ukhona isingayazi naye okuyi umbono wakhe afuna ukuachieve. Kodwa nje ngifuna kucace lento ukuthi asihlanganise lutho noFloyd for now. Angazi uma khona ukusihlanganisa kodwa nje uma izosebenzela abantu especially abampofu eSouth Africa I think ke singagcina sikwazile masikhuluma lolu limi kuphela. Kodwa indaba ukuthi sohambe sithatha imali zabantu cha thina as African Economic Freedom asikwenzi lokho. No, siyabonga. Lastly, what is the policy African Economic Freedom maqondana neland in which it said common denominator esiyibonayo kumaqembu onke avelayo bonke bakhuluma indaba ukuthi iland this iland that usuvala egcineni ngifisa mhlambe usithi fahla ingcono ngani African Economic Freedom. Why should I leave iqembu ngikulona and come to African Economic Freedom? No, African Economic Freedom ipolicy yayo icacile. It's clear ngendaba yomhlaba. Umhlaba sithi awubuyisele kubanikazi bawo. But it's only la isihlukana khona ne-EFF ithi EFF expropriation of land without compensation, but as a African Economic Freedom city expropriation of land with compensation, because then siyibuka ngezinto ke ngendlela eyiningana because kunomuntu osebenzayo la eSouth Africa wazalelwa la noma emhlophe kodwa iqinise umuntu akayazi indawo mose umphuca konke ke uthini. So yilokho esikushoyo ukuthi kufanele kunegotiate nalowo muntu osuke ephethe lelo plaza lelo. But our policy isho njalo. All right. Now Asibonga, why should I join the African Economic Freedom? Ngiyafuna njengamanje ukuthi amaqembu zobe mangaka. Why AEF? Engakusho as a president of African Economic Freedom nama structures engisebenza nawo. One, I notice ukuba honest kuyo yonke into esiyenzayo. Nanokuthi ke siyakholelwa ukuthi especially ama-Africans iwona esiwabona ukuthi ahlukumezekile even now asahlukumezekile abantu ababe ngama-African. Uma sikhuluma ngenkululeko sayithola inkululeko politically kodwa siyitholanga inkululeko yezomnotho. Still leyo ndawana ke isekhona. Mawubuka amathuba emisebenzi siyawubona amathuba emisebenzi ayamfika uhulumeni yehluleka ukudala amathuba emisebenzi. Into esiyibonayo la sibona lento yamathenda yongxiwa nkulu yabantu abathize because lento yamathenda kudla umuntu oyedwa abantu abaningi uthola ukuthi bona still basezigqila zalabo bantu labo. Kanti uhulumeni uyena ofanele akhe amathuba emisebenzi. Amathuba emisebenzi ayakhiwa uhulumeni. Manganqashiswa lezi zinto zamathenda. We do understand into zamathenda. Uma kuthiwa kwakho umgwaqo kufanele ibe khona ithenda. Kodwa umbuzo nje ngikubuza wona ukuthi la komasipala why ama security kukhishwe amathenda? Because umasipala is there naseyibhedlela. Labo ufuna baqashwe permanently. Ngoba bagade isibhedlela wo clean. Why kube yithenda kulabo bantu labo? So ingakho isithi ke abantu abajoin iAfrican Economic Freedom ngoba kuningi sokushintsha. Nanokuthi nje isystem ye-education la eSouth Africa iyasikhalisa because njengamanje masikhuluma nje kwa education kulihlazo ukuthi othisha uhamba yotsheleka imali. And I was shocked omunye othisha etshele u5,000 kumina ethi yothenga amaphepha. Sengathi ngumzwakhe. So it's clear ukuthi uhulumeni ophethe njengamanje wehlulekile ukusiza abantu base South Africa. I-education kulihlazo njengamanje kunodokotela bayamasha. Umbuzo uthi why bamasha odokotela eyibhedlela asinabo abekho odokotela eyibhedlela. Uma ungafika esibhedlela njengamanje kunama queue kuthi odokotela bekho kodwa abantu nabo bayamasha emgwaqeni. It's clear ukuthi uhulumeni wehlulekile even eGNU. I must be honest. Abantu babeyigxeka iGNU but ngasho ngathi mina wongibuza ukuthi ngathi mina iGNU uma izosebenzela abantu we don't have any problem. But even now so still odokotela basamasha
No, angikubambe president. I'm thinking nosikhulume kakhulu. Mhlambe le besifuna ukuyiclearisha ngicanje khona but next video okufuze siyenze very soon. Kuze ke sikhulume nge-constitution inayo ne-constitution ye-AEF. Bese siza kuma policies because ngiyakuzwa uyangibalela nje education uyayibala lapha ebodokotela njalo njalo. Ngicabanga ukuthi very soon I'm coming back ne video with the president sikhulume nje ngama policies e-African Economic Freedom nokuthi ama structures akhona yini. That's one of the questions akhona ukuthi ihluke ngani nje nge-MK. Kuthiwa hayi anina structures as well. Anina constitution. Ithini ilokungana ama policies wenu eyintweni eyithile president ngiyabonga kakhulu. Ngivale we are coming back so stay tuned nje i-video izosondela eduze kakhulu but ke siyangicela ukuthi ke if kunama comments or anything you can even go kuma inboxes kukhona lapha ku YouTube sikhona lapha ku Twitter i-X bese kuba TikTok and also i-Facebook. Thank you very much.